Mina lo mngani lokuthiwa akasho ubaba wengane ma social media. Ubaba wengane engimaziyo mina uyena lo ngekho njengamanje. Ngoba uyena owafonela mina. Wathi ngicela ungicelela uNtobe angi-unblock. Bengibiza ngomakoti omncane kuSibu. Cela ungitshelela uNtobe angi-unblock ngoba kunento ebalekile mesikhuluma. Ngamncenga engafuni. Ngamncenga ngathi uNtobe asimuzwe ukuthi uzothini. Ngoba sebehlukene vele. Wavuma uNtobe kum-unblocker weza ukuthi uthini. Sibusisa imessage yakhe yayithi ekhaya kunesiprofethi esithi wena ukhulelwe. Isiprofethi ke sagcina lapho njengoba yena eseziphila sesibakhe kulidelela. uNtobe ngosuka elotsholwa ngalo kubo bayazi mina mngane wafika kuphela ngimkhaphile. Sasihamba emotweni kwimina ubaba Sibu uNtobe uSibu. Zihamba zothenga imbuzi sasikhona la emzinto. Zathenga imbuzi ngamsiza uNtobe kuyona yonke iprocess as a friend. Wasithatha uSibu wasiphindisa emqashweni eMlazi lisihlala khona. Sengisho ukuthi mina ngambuza uNtobe uready yini the day you decide ukuthi uSibu ethi ngizoletha ilobolo. Uyavuma yini kuba nomuntu esilisa empilweni yakho ozokugada ngisho ke toilet? Hello Mzansi, welcome to Umgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Namhlanje kwi-memorial service yaNtobe uqele lobulawe ngesihluku angilobeka indodana yakhe uSibusiso Lawrence. And the more bakhuluma guys, the more stories vele sikuhlangahlanganisa se-confuse, the more you think ukuthi okay, this person was obsessed, okay, this one was crazy. Guys, kwaze kwanzima. May her soul rest in peace. I will see you on the next one. This is the end of my video. I'm signing out, so goodbye.